kuqoqwa umnikelo ka-350 kusindisa umuzi kaZahara. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kule channel ehamba phambili ngezela lami igama umfeza kuntuthuko wakho Khumalo bathi la sibona amagomede. Mawuthi umusha la ekhaya ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Usuku le umkhankaso wokulekelela umculo osengcopheni okudlelwa umuzi. Lokhu kuvezwe uBL phakathi okungumsamariya olungileyo odume ngokusiza abantu ey'nkundleni zokuxhumana laphana. Lokhu umlisa unameke ey'nkundleni zokuxhumana umbhalo ocela umnikelo ka-350 umuntu emunye ukulekelela uZahara njengoba exinwe yizinkinga zey'mali. Ngokusho kwalo mbhalo babheke ukwenza imali elinganisela ku-350,000 wamarandi. Baningi asebaqalile ukunikelela le ntokazi okwavela ekuqaleni kwale nyanga ukuthi ibhange laseNedbank lisezinhlelweni zokudla umuzi wayo ngoba bahluleka ukuwukhokhela. Imbono yabantu ihlukile kulokhu. Abaningi bakhala ngezinkinga zempilo nokuthi akekho obatakuluma basezinkingeni zabo. Abanye bathi lo mculo walithola ithuba lokuphila kahle kodwa wenza okungafanele. Bathi lokhu kube yisifundo empilweni yakhe. Khona abanye abathe ukuphefumula kuwo lo mbhalo oboname ku-BI phakathi. Abuthi Lawrence uthi mina ngizimisela ngokuthenga amathikithi angu-20 omcimbi wesimo esiphuthumayo uzokwenza ukuzama ukutakula kulezi nkinga abhekene nayo. Kumele afunde ukuze kungamphindi lokhu okwenzeke kuye, akasebenzise ithalente lakhe thina sizoxhuma lapho. uMiss Leah M uthi ngiyamthanda kodwa sonke kumele sizame ukuphila impilo engangamandla ethu. Ube nethuba elihle lokuthenga umuzi omuhle ngesikhathi esenemali. Ngiyazi ukuthi uzovuka futhi ngiyathemba ukuthi uzofunda lukhulu kukho konke lokhu. Sisi wangempela uthi ngabe kuyezwakala ukuthi udaba lukaZahara lufana nseni nolukaZola 7. Angikaze ngizwe umuntu mina futhi wake wasiza uZahara ukubhalisa esikoleni noma wakwathengela yena ukudla. Mhlawumbe ubezenza lezo zinto ngasese, kodwa-ke abanye osaziwayo badla bodwa bese bakhalela thina uma befuna usizo. Bafethu baphefumule kanjalo embhaleni ebunameke uyena uBI phakathi ekhasini ku-Instagram. Mhlawumbe wena ngakuthini ukwakho ukuphawula malana noludaba oluthinta umculi uZahara ukuthi angasadlelwa umuzi. Ngakho-ke sebafuna uxhaso luka-350 kunoma ubani ongase asize. Mhlawumbe wena kuthini ukwakho ukuphawula ngalolu daba? Asihlangane futhi kwi-comment section sikhulume ngalolu daba. Ngaza kwethu bekuzona indaba engithule zona namhlanje. Nakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokushare okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi, ngiyithanda kakhulu.